Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izinkalo zomhlaba lapho nilalele khona ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ivangeli lokuthethelelwa kwezono nokuphenduka. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ongahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilinki nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu esezulwini nangalesikhathi samanje kuseni ukuba sikwazi ukuhlanganyela sizwe izwi lakhe. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise kulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, umoya engcwele eselusa, yena oyisibani sezwe. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yenkazimulo, umnini mandla onke, ongenasiqalo ongenasiphetho, ubaba wethu ophethe umbuso emhlabeni nasezulwini, ngendodana yakhe uJesu Kristu ohlezi esihlalweni sikaDavide sobukhosi. Ekhulunywa ngesihalo sobukhosi, ukhulunywa ngokubusa, ekhulunywa ngombuso, ukhulunywa ngombusi. Umbuso wanikwa uDavide ukuba yena uyokwazi ukuhola abantu bakaNkulunkulu. Wayeyinkosi emhlabeni ngaphansi kwesizwe sabantu bakaNkulunkulu, kepha umbuso wakhe kwakumele ukapakele umhlaba wonke, ngokuthi abantu bakaNkulunkulu kufanele balandwe izindawo zonke, ngoba uNkulunkulu wayethe uzobachitha abantu bagcwalise umhlaba wonke. Ngakho-ke uma eseprofetha umprofethi u-Isaya ekhuluma ngendodana ezelwe kuyo, uthi sizalelwe indodana, kwincwadi ya-Isaya sahluko 9, Ngokuba sizalelwe umntwana, sizalelwe umntwana, siphiwe indodana, saphiwa imake, sizalelwe sasesiphiwa
yabo lo mazwi lawo ayakhuluma omabili. Kufike kwatholakala umntwana ophiwe thina ngani ngomusa nangeqiniso, yena yedwa ozelwe kababa, yena yedwa oze ngomusa nangeqiniso. Njengoba icacisa incwadi siphiwe indodana, sizalelwe zasesiphiwe indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe. nayo indaba le khona ke nkulu manje, umbuso uza kuba semahlombe akhe, uyena ozobusa. Negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo. Siyazi ukuthi uNkulunkulu kuphela olulekayo. Ezindaba ufuna understand, lithi iBhayibheli ubani ongama phambi kwaNkulunkulu amyale noma amluleke? Akekho. Kepha nangu uJesu yena uzobizwa ngomluleki omangalisayo, aphinde futhi azobizwa ngani? uNkulunkulu onamandla. Buka, uzobizwa nangoNkulunkulu. Liyasho iBhayibheli ukuthi ngoNkulunkulu, kepha yena ngiyacabanga ukuthi akuyena uNkulunkulu ono N omncane, uNkulunkulu ilono N omkhulu eqaleni, okusho ukuthi uyena ongumnini mandla onke. Lo mntwana unikwa amandla onke ukuthi yena abe umluleki, aphinde abe yini? uNkulunkulu onamandla. Bese aphinde abe yini? Uyise ongunaphakade. So ubaba futhi wethu wangonaphakade. Kanjani ukuthi umntwana azalwe aphinde futhi lo mntwana lo azoba umluleki, azoba uyise, aphinde azoba yini? Inkosi yokuthula. No. Umluleki omangalisayo. uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade. Aphinde azoba uyise wangonaphakade. So uma ewuyise wangonaphakade, kanjani umntwana ezelwe? Kanjani umntwana ezelwe? Glory to God. Kanjani umntwana uzelwe? Kuthiwa sizalelwe indodana, saphiwa umntwana, umbuso. Ubani obusayo? Uza kuba phezu kwakhe, uza kuba ubaba wangonaphakade. Bese athi ke umbhalo futhi emva kwalokho, inkosi yokuthula. Umbuso uyakuba mkhulu. Ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi. iBhayibheli le yemfundo yancane manje. Ngifike ngikhulume wona qala izinto zakho mase mfana ungangiphendula into engiyibuzayo. Isaiah 9:6 uthi ke uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Uyise ongunaphakade. Ufuna le ndawo ukuthi uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Uyise ongunaphakade, umntwana kuthiwa uzelwe, saphiwa indodana. Kwase kuthiwa umluleki, kwathiwa uyise wangonaphakade. Kwase kuthiwa inkosi yokuthula, uyise wangonaphakade. Uma uyise wangonaphakade, yena qobo lwakhe uthi umbhalo mebabuza uJesu ukuthi uJesu indodana kabani? Baphendula abaFarisi bathi uyindodana kaDavide. Athi uJesu, pho kwenzeka kanjani? Glory to God. Pho uDavide ngomoya. Nayo ke indaba. Pho uDavide ngomoya wambiza kanjani ngokuthi inkosi, ethi manga ngifuna njani? uDavide uthi kumoya, akasho uDavide emoyeni nje, usho ekumoya uDavide, in spirit.
Uma uDavide kumoya ubiza uJesu ngenkosi yakhe. Yezwa le ngishoyo. Ubiza uJesu ngenkosi yakhe uDavide. Uma uDavide ebiza uJesu ngenkosi yakhe engawofiki. Ophela uJesu uma ukuthi uyabheka kusukela kuAbraham kuze kuyofika kuDavide. Kusuka kuDavide kuze kuyofika kuJesu izizukulwane ezingaphezulu kwa14. Uthola phi lokho kwincwadi yaMathewu sahluko 1 kusukela kuverse 16. Leyo ncwadi yakutshela nje ukuthi kusukela kubani kuya kubani izizukulwane ezingaki. Izizukulwane lezo eziningi kepha nangu uDavide yena ethi uJesu uzophuma kwisiqu sempande yakhe. uDavide wambiza ngenkosi. Mbiza kanjani ngenkosi? Utheni lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 1 ungifundele ukuthi sibheke izizukulwane. Incwadi ivangeli ngokukaMathewu isahluko sokuqala ivesi lokuqala. Ngithembe no verse 16 mawukuthi kungalela 16. Verse 17. Zinjalo ke izizukulwana zonke ezisukela kuAbraham ziye kuDavide zizukulwane eziyishumi-4 nesisukela kuDavide ziye ekuthunjweni eBhabheloni zizizukulwane eziyishumi-4 nesisukela ekuthunjweni eBhabheloni ziye kuKristu zizizukulwane eziyishumi-4. Izizukulwane eziyishumi-4 kusukela kuAbraham kuDavide simesibala 14 lo plus 14 kusuka kuDavide kuyakuthunjwa u14 u28 lo kulo 28 mawuthatha lo munye u14 futhi kuba 42 wezizukulwane. 42 izizukulwane kusuka bani kuAbraham kuze kuyofika kuJesu. So lezizukulwane zonke kutholakala ukuthi uDavide wabiza uJesu ngenkosi yakhe kumoya. Wayekumoya uDavide ebiza uJesu ngenkosi yakhe. So siyathola ukuthi uDavide wazi uJesu ngokomoya. Ingakho ebiza ngenkosi yakhe. Siyathola ukuthi uJesu inyama izelwe emhlabeni. Njengoba kuthiwa sizalelwe indodana. Kepha le ndodana njengoba izelwe ayizimele. Glory to God. Hallelujah. Akazimele uJesu khona ummisile. Lobo othembisile ngendodana yakhe azokufika ngayo emhlabeni. Hleze ngibatshela abantu ukuthi uJesu ufana nemoto edrivewa uNkulunkulu. Ihamba zonke izindlela uNkulunkulu azidrivayo ukuthi leyo moto izihambe. Lenyama akuyona imoto yakhe. Yabo njengoba nami bengamkela umoya ingcwele ngamkela izwi likaJesu sengizoba imoto kaJesu. Uma uJesu ethi ngihambe ngishone ngala ka right mina ngishone ka left, we understand ukuthi angisashayela uJesu. Lo Sathane phela uyafuna ukungidrive. So uma ukuthi uJesu uyimoto uNkulunkulu ayishayelayo ungumqhubi wemoto enguJesu. So le moto ngokuba ishayelwa uNkulunkulu igama layo le moto uJesu. Njengoba kukhona imoto eshayelwayo umuntu eyithenga uBMW yaziwa kuma eqhamuka umhlengi uqhamuka ngeBM elibomvu inumber plate ithi le designwe kanje uzobona umhlenge eqhamuka ke lapho noma uzobona umhlenge eqhamuka esebambe ngesandla esisodwa kanje. Lezo nto engishoyo. So uma kukuthi ke umhlengi uneBM beqhamuka lona kwaziwa ukuthi elikabani elikamhlengi. Thona li BM likamhlengi. Noma bazothini nangu umhlengi neBM lakhe. So manje na ke nangu uJesu lithi iBhayibheli wazalwa ngithi imoto iyakhiwa ngithi fakuhlanganiswa amaphathi emoto bese ihlanganisiwe amaphathi emoto
nomuntu ke kanjalo uhlangana umuntu wesilisa nowesifazane kuphume ingane. Kepha nangu uJesu yena uzokwakhiwa ezulwini. Yezona nto leyo. uNkulunkulu wahlela emhlabeni. Yezona nto leyo. Eze kuMaria azomsibekela akalalanga naye njengoba nilala nina. Ngithi wenza into engakaze yenzeke uNkulunkulu. Nina methiwa uMaria wathatha umntwana esemshadweni noDavid noJosepha bese nithi waphinga. Uyona ukelela uNkulunkulu mokhuluma kanjalo. Umoya ongcwele uza kuza phezulu kwakho. Uyedelela nje mawuzuthi wena uNkulunkulu waphinga nomuntu. Yezona nto leyo uyisiteleli nje isikhulu. Uyisiteleli. Nisikhohlakala. Esingenakho ukuqonda. Uyazi ukuthi thina siyimzimba siyithempeli kaNkulunkulu. Ngeke uNkulunkulu enze into ayithandayo ngento ayifunayo ngento yakhile ngento yakhe. Amandla ophezulu konke aza kusibekela. Azange azalale noMaria uNkulunkulu. Wamsibekela wenza into yokuthi afake imbewu akhe umntwana ngaphandle ukuthi uqhamuke uJoseph ayongena. Ingakho uJoseph amethola ukuthi uMaria ukhulelwe bese athi ufuna ukumlahla ngasese. Afike uNkulunkulu athi lokhu okwami ungamlahli lo. Sibuye sivuke isikhumbuzo sesivumelwano uNkulunkulu asenza ngoIsaya ukuthi njengoba kuthiwa kuzelwe umntwana. Mekuzele umntwana siphiwe indodana sebeyaqonda ukuthi lo uyena lo othenjisiwe. So methenjisiwe uyatshelwa futhi uDavid uJoseph ukuthi lo mntwana igama lakhe nje umqamba lethu uJesu ukuba uyena uze ngalendlela le. So umele lokuqonda into kaNkulunkulu ngeke uziphikise futhi ngeke uzulwe naye noma kuthiwa emlahla. But still wayezomthola umntwana. Bathi wayezomthola nje ngaphandle komshado. Wengasho njalo kepha ke uNkulunkulu izinto ayithandayo. Asingeke siphike. Kepha kwenzeka lokho akufunayo kwagcwaliseka ingakho sengenza isibonelo ukuthi kwakuzokwenzeka either way. Kepha lokho akufunayo uNkulunkulu wakwenza yini? Okufunwa uyena ukuthi kuphume ingane uJesu Kristu ngaphansi kwesizukulwane sika Davide. Ingane le izozalwa. Yayizolo nto leyo ufuna understand le ngane le izelwe. Siphiwe indodana. Kepha le ngane ngeke izizibusele njengoba ngithi ke kufanele kube khona ozoyishayela le moto le. Uyithi incwadi yaLuka uJesu esekhulile no12 years bahamba nabazali bakhe baye eJerusalema kunemicimbi yayenziwa incwadi yaLuka ngisho usahloko 2 lapho khona kwakwenziwa izinto zamaJuda. So bathi mase bephinde emuva uJesu wasala ngemuva. Bahamba izinsuku ezintathu ibanga. Bathi sebethi babheka bambona uJesu waphoqa ukuthi baphinde emuva bayofuna. Bebemfica uJesu uhlezi ethempeleni. Uhleli nodokotela nabameli. Bakhuluma naye ubabuza imibuzo aphinda batshela izinto futhi abangazazi yayithola ithini. Bonke incwadi ngokaLuka isahluko sesibili verse 43 Yes. verse 47. Bonke ababemuzwa bamangala ngokuqonda nangokuphendula kwakhe. Bamangala ngokuqonda nangokuphendula kwakhe. Bathi bembona bamangala unina wathi kuye, "Mntanami, usenzelani okunjena?" Yes sir. Beka, uyihlo nami besikufuna silusizi. Wathi kubo, Uthini uJesu? "Kukanjani? Kanjani? Beningifunelani na? Beningazi yini ukuthi kumelwe ukuba ngibe kokuka baba na?" Kumele ngihambe ngomsebenzi kaBaba. Yezwa lonto le. Usale ethempelini. Usale ngomsebenzi kaBaba nje ukhuluma nabantu ukhuluma izinto ezibadidayo abantu abangabameli nodokotela. So ngifuna ukuveza ukuthi la una 12 years. Niwe na 12 years. Bese futhi incwadi iphinde igcwalise ngiwe na 12 years uJesu. Lithi iBhayibheli wasemthatha uma wakhe lento wayibeka enhlizweni yakhe uma wakhe. Wayisethula uma wakhe. Emva kwalokho bahamba naye uJesu baphinda naye eGalile. Bese lithi iBhayibheli wayeseba ngaphansi kwabo. Bese emva kwalokho lithi wayesekhula. uJesu waqhubeka ebuhlakanipheni nasekukhuleni Waqhubeka ebuhlakanipheni nakuphi
nasekukhuleni Ngibambe lapho. uNkulunkulu uyazalwa yini? Ngiyabuza phela. uNkulunkulu uyazalwa yini? Uma engazalwa uNkulunkulu lithi iBhayibheli uJesu waqhubeka ekuhlakanipheni nasekukhuleni. nasemseni kaNkulunkulu Nasemseni wathola umusa kuNkulunkulu. nabantu. Wathola nomusa futhi kuphi nakubantu. Okay, uma kukuthi uJesu uthole lokhu, kepha lithi iBhayibheli uBaba ongona phakade. Ngifuna phela lalela. Ngifuna sibheke ukuthi uBaba wangona phakade ufika kanjani kwindodana. uBaba wangona phakade. Sifuneke sithole yena. So, uma ukuthi uJesu ke waqhubeka wakhula ehlakanipheni nasemseni kaNkulunkulu nakubantu. Bese kuyavela futhi ukuthi ke kuyona lencwadi le yaLuka sahluko 2:51 and 52. Isithini besivala? 51 and 52. Yes. Wehla nabo wafika eNazaretha wabathobela, kepha unina wawagcina onke lawa mazwi. So enhliziyweni azange yakhe. abe nenkani uJesu athi ke mina ngeke ngisanilalela nina abazali bami ngokuba ngize ngekababa. Kwenzeka wayefuna ukukhombisa ukuthi yena into azengayo emhlabeni ukuzosebenzela uNkulunkulu. Ingakho nakhona lesikhathi kuphela iwayini uMariya ebuye ezokhala athi ke labantu baphelele iwayini. Uthi pho manje wayitshelwa mina sifazane isikhathi sami sikakofiki. Yezo lonto bese athuma wakhe kulabantu noma ngabe yini athi yenzeni. Lapho sengikhuluma esekhulile uJesu sengikhuluma manje la ke samncane. Lithi iBhayibheli ke wafika wabathobela kwasekwenzakalani? uJesu waqhubeka ekuhlakanipheni Waqhubeka ehlakanipheni nasemseni. uJesu waqhubeka ekuhlakanipheni nasekukhuleni nasemseni kuNkulunkulu wakhula nakubantu. uJesu. Ukukhula uNkulunkulu akakhuli. Uthi uyena uyefana izolo namhlanje naphakade. So lenyama le uNkulunkulu athumela igama lakhe ngaphambili kuyona. Lalela. uNkulunkulu wathumela igama lakhe. Angithi ufika sho njalo kuJoseph. Lithi le gama lengane ubani? uJesu. Igama lengane uJesu. Lelo gama liqhamuka ngaphambili akumele ngiqanjanga ngokuba ikhona. Ezolona angiprofethwanga mina uNkulunkulu. Wangizala nje umama ebufebeni ngatholakala. So uma kukuthi ke nangu phela uJesu yena kwafika igama kwathiwa kuzozala umntwana. Lithi elinye iBhayibheli ke emini enye incwadi eBhayibhelini uEmmanuel. Emmanuel. Ukhulunywa ngayo uJesu kwincwadi kaIsaya. So manje uma ukuthi uJesu ke uprofethiwe igama leli alifika akazakanjwanga ubaba wakhe uJoseph la emhlabeni ngokomshado. Uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyakusindiswa abantu bakhe ezonweni zabo. Okay. Uma kuzalwa le ndodana le kuza kusindisa abantu ezonweni zabo. Ngifuna sibheke ngekweBhayibheli. Sinabasindisi abangaki? Lithi iBhayibheli sosindiswa ubani? uJesu. Ngithi uIsaya sahluko 45 43 44 45 ufuna u45 kusukela kuverse 8 sizwe ukuthi uthini umoya ingcwele. Yebo awuzwanga awazanga. Wasendula indlela yakho iyakuvulwa ngokuba wabizwa ngokuthi umhlubuki. Ayikho ifunda manje. 48. Ngithe 48 mina ngithe 45 right. Athi verse 8. Incwadi uIsaya isahluko 45 verse 8. Ngosana mazulu phezulu amafutha antuthulule ukuthula umhlaba mawuvuleke uthelwe ukusindiswa kumile nokuthula Uthelwe
awuphinde ufunde ngifuna ukuthi bachasisele le ndaba le balekile njengamanje utheni Ncosana Mazulu phezulu amafutha antuthulule ukulunga umhlaba mawuvuleke uma umhlaba uvuleka bese kwenzakalani kona kuthelwe ukusindiswa bese athi uNkulunkulu njengoba manje la emhlabeni thina sabantu thina yabo njengoba ngikhuluma nawe nje mina ngumuntu mina thina sabantu emhlabeni sivelaphi enhlabathini engeke ivele insindiso phansi enhlabathini kungekho umuntu waqale kwafika umuntu emhlabeni uAdam ethathwe enhlabathini bese akhiwe lo muntu lo njengoba akhiwe enhlabathini nje indaba ithi ke wayesekhula umuntu ulontuzana umuntu azalanga emncane umuntu wakhiwe sephelele wasethatha omunye umuntu kuyena but umuntu wathathwa enhlabathini so lame ukuthi lithi ke iBhayibheli ke likhuluma ngokuthi konke kuvela kuphi ezulwini njengoba ufunda lifuna ufunda le verse ukuthile lithini Ncosana Mazulu phezulu amafutha athuntulule ukulunga umhlaba mawuvuleke uthele ukusindiswa so amafutha okuhlakanipha nomoya kaNkulunkulu oza kuphi emhlabeni kubantu insindiso ivela ngoJesu insindiso ivela ngoJesu njengoba kuthiwa izokwenzakalani umhlaba mawuvuleke umhlaba mawuvuleke kuthelwe ukusindiswa so uma weza ekhuluma kanjalo ukhuluma ukuthi phakathi kwabantu kuzophuma umuntu njengoba lo moya lo uvela phezulu uzokwenza amandla kaNkulunkulu kuzovela umsindisi kumile nokulunga bese kumila ini ukulunga ngeke kumile enhlabathini le oyibonayo but thina ngoba siyingxenye yenhlabathi singabantu ngoba kuthiwa uNkulunkulu umuntu wambumba phansi enhlabathini uyasho ukuthi nesuludaba sophinda udake so ukhuluma ulimi lasezulwini you understand yabona ejele kunolimi lwakhona kunolimi lwasejele lezi nombolo lezi zakhona ama26 ama27 nama28 ama28 akhuluma ulimi lawo ama26 angalazi nama26 akhuluma ulimi ama28 angalazi bayazana bebodwa banecode yakhona abaprofeti bakaNkulunkulu bakhuluma ulimi lasezulwini ngembhalo emfanekiso ngeyona imfanekiso kuphela bese yithi imbhalo emqondo ocashile bizwa ngezifenqo izaga nezisho bengithi nje kwaqhuma amafutha enkomishini wena stand ukuthi ngomqondo wakho ukuthi wena uzothayima ngempela amafutha aqhuma enkomishini ngokuba yini into icashile le ine meaning ukuthi waqhuma amafutha enkomishini manje la kukhulunywa ukuthi phakathi emhlabeni kuzovuleka kuphume insindiso bese kuphume nokulunga kumile ukulunga kulunga ngenhlabathi kunywa ngumuntu ozovela emhlabeni uNkulunkulu azomakha emhlabeni uJesu lo mina Jehova uthini mina Jehova ngikudalile uthi uJehova umdalile uJesu qhubeka wokuwe odla nomenzi wokuwe olwa nomenzi uthi iBhayibheli maye kuwe wena olwa nomenzi wakho futhi maye kuwe wena olwa noNkulunkulu odengezi phakathi kwezindengezi zomhlaba ubumba luyakusho olubumbayo ukuthi wenzani na ungasho yini kumakhi wakho ukuthi wenzani na ekwakha yena ekwakhile futhi noma ukuthi ubozama ukwenzani nomsebenzi wakho ukuthi akanazo izandla na wokuwe osho kuyise ukuthi uzalani na nakowesifazane ukuthi unemihelo ngani na usho kanje uJehova uthini uJehova ongcwele kaIsrayeli nomenzi wakhe uthi nomenzi wakhe ningibuza ngezinto ezizayo ngabantwana bami ningiyaleze ngomsebenzi wezandla zami na kungenzeka yini ukuthi uNkulunkulu simyaleze noma simluleke ngemsebenzi wezandla zakhe izinto ezakhiwe simbuze ngezinto ezakwenzeka ekubeni yena usekwenze konke umbuzo lowo phela yimi engiwenzile umhlaba uthi yena ke esefakazi egcwalisa wenze umhlaba ngadala
abantu phezu kwawo, wayesedala thina phezu kwawo, mina ngezandla zami uthi yena ngezandla zakhe ngeneke izulu wayeselendlala izulu nebandla lalo lonke, nomkhosi wonke wasezulwini, ngabe izinkanyezi, ngabe amafu, ngabe isibhakabhaka, ngabe izingilosi, ngabe izinyoni, ngabe yini noma ngabe yini ongathi umkhosi wasezulwini. nebandla lalo lonke ngiliyalezile. Wayesenika iziyalezo, ingakho ilanga lihamba ngedirection eyodwa, ingakho umoya upheka uvunguza, ingakho kukhona amafu, ingakho kunetha imvula. Uyena okunika imiyalelo ukuthi ukwenze lokho akufunayo, nezingilosi ezulwini zenza lokho okufunwa uyena. Mina ngimvusile lona ngokulunga. Uthini? Mina ngimvusile lona ngokulunga. Yini? Mina ngimvusile lona ngokulunga. Yini? It's a wrong interpretation. Mina ngimvusele lona ngokulunga. But ngimvusile lona. Omele ngibheke. Amen. Verse 13. 45:13. Mina ngimvusele lona ngokulunga. Mina ngimvusile lona ngokulunga, right? Ngimvusile lona ngokulunga. Uyayizwa into ngishoyo? Amen. Uyakhomba lana, right? There's no comment. Akufunakala ekhomba, ngithi mina uyakhomba. Amen. Uyayizwa into yithini? Mina ngimvusile lona ngokulunga. You understand? Amen. Maniki. Ngiyakuhlelemba zonke izindlela zakhe. Uyayizwa ke manje ithini? Umvuseleni ukuze ahlelembe izindlela zakhe, yena umvulela, uyena wakhe umuntu. Uyena letha ukulunga kumuntu, uyena omisa umuntu, uyena futhi oza kumenzela indlela. Uyayizwa lonto leyo? Manike. Yena uyakuwakha umuzi wami. Nangoke uJesu, uyabona iBhayibheli incwadi yeprofeti, uNkulunkulu ukhuluma ngo-Israel. U-Israel uzala uJuda, uJuda uzala uFarezi, uFarezi kuze kuyofika kena kuBhowazi, kuze kuyophuma le kuZorabhabheli, kuze kuyophuma kuJosefa. uDavide uphakathi kwesizukulwane noJesu babo wakhe. Amen. Yes, Lord. But ukhuluma ngomuntu ozofika lethu ukulunga, ozokhama ngaphansi kwalesizwe lesi sika-Israel. Kwangebona bonke. Kwakufunakala umuntu oyedwa phela. And le ncwadi ekhuluma ngayo uJesu. Mawukuthi ufuna ukwazi izinto ezifihlakeleyo, kufanele uqonde ukuthi abaprofethi izinto eziningi bazikhuluma ngoJesu. Kepha abantu bavele bathi akho sikhali sibekelwe wena siyaphumelela. uJesu kuphela ongasho njalo. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Akekho uma ukuthi usho njalo wena, ube ukuthi wena uhamba ezinyathelweni zikaJesu ngokupheleleyo, uzo-understand ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nawe. Yes, Lord. Bathe ukwazi ukuvela usho njalo ngoba naku ukuthi wena abantu bayakuzonda noma umakhona bayakuthakatha bakufisela okubi. No. Usathane kumele esilwa naye, asilwi nenyama negazi. Thina sibheka abantu kakhulu, singasabheki imisebenzi kaSathane kubantu. Iyona lento le ewisa abantu abaningi. uJesu uyazi abantu abamfuni, uyazibonela mekhuluma nabo abantu abamfuni. Kepha still ubatshela indaba zabo emehlweni ukuthi nina nikulungele ukuza kubaba. Amen. Ukuba nigezi ngaphandle kuphela, ngaphakathi nifile. Oh, Jesus. Nijaha indaba zokunikela kweshumi neminikelo yemali yokukhokha imali. Bathi uthi neqa ini ukwahlulela kwaNkulunkulu, neqa ini imiyalelo kaNkulunkulu. Bekufanele ngabe nenza lokhu, ningakhili okungakwenzile, nenze konke. Yes, Lord. Uyanikela, nikela. Okweshumi uyakunikela. Ikwahlulela, wahlulela ngendlela efanele. Amen. Ugcina imiyalelo kaNkulunkulu igcina ngendlela efanele. uJesu ngeke sikwazi ukuthi senze okunye sishiyo ukuthi asikwenze konke ngendlela efanele. Uthini ke? Mina ngimvusile lona ngokulunga. Yes sir. Ngiyakuhlelemba zonke izindlela zakhe. Ngiyakuzihlelemba zonke izindlela zakhe. Yena uyakuwakha umuzi wami. Yena uyakumisa ubani wakhe iJerusalem elisha. Izindaba usho kuzwakala, ngifuna usho ngathi uyahleba. Batshele bazwe. Hallelujah. Ubani owakha umuzi kaNkulunkulu? uJesu. Ubani othi ngiyahamba ngiyolungisela? Hallelujah, uJesu. Hallelujah. Inkosi nomsebenzi. You understand? Hallelujah. Manike bright.
Hallelujah. lento akuyona nombani ngikutshele mina ekaNkulunkulu yabo njengoba kuyaNkulunkulu angikwazi ukuphuma ngayo bathi ngiyantshela mina ngiphuma nemabandleni amanga ebandleni bekuthiwa kuyenkonzweni kuyofundwa izindlela zikaNkulunkulu kuyokwambula izinto zabaprofethi kuyovula ukuqonda kwakho kuyosindiswa umphefumulo wakho uyokhuthaza uyoyalwa ukuthi endleleni kaNkulunkulu ungakhathali kuzogcwaliswa kwambulwe izinto ezifihlakeleyo for wena ngicula kuphela 2 hours bese nithi bekunemvuselele inkonzo beyishisa usaphuma usahamba uyofeba uyodakwa utshwala uyoqamba amanga uyohleba kanjani ukade ukenkonzweni inkonzweni ubuye uvuselelekile ukuthi uthathe iBhayibheli lakho ulifunde bathi asambeni phela siyobuka ibhola uthi engeke ngisabhizi phela usasivakasheli ngale ngizobuye nginimoya ngisabhizi athi uthi uyakufonela athi uxoxisa izindaba ezinto uthi no sobuye ukufonele ngisabhizi. Hallelujah. Hallelujah. Uyamazi makhona akhoza ngezinga ezethi njalo afika so makhelwane ngisabhizi ngizophinde sibonane ngizokubona uyohleza ubhizi makhelwane uyozabuze yini sasaxabana makhelwane uthi hey uNkulunkulu uthatha indawo makhelwane asixabene. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yakhiyo. Manje uzothi wena hayi bekunemvuselelo bepha ufune ngiqedwe ukoma phela ngivula ubhiye vula ifridge uthotha ubhiye noma uhambe ejointini uyophuza utshwala daka utshwala uyabuya ethi ngivuselele ujabulile ubuye emva kwaloko wena baba ifoni fonela boyfriend ufonela girlfriend niyafeba ivuselelo wena bekuyani ngoba phela ngivuselela kuthiwa kuvuselela imphefumulo yethu. Yes, Lord. Amathambo lawa ngaphakathi afakwe inyama khulisa imsipha siqine emzimbeni ngokomoya hayi ngokwenyama mekade khona ivuselelo sokuqala sofaka izinzipho zokufakela uyolahla phansi uyoqhwebha yonke lento oyiphendile khumula amacici suse upende ebusweni thatha amabhuluku yowashisa lapha wonke ama-skinny jean lawa no stomach out wonke amathayithi owagqokayo la ufuna ukubuka emgaqweni walahla qala umzimba wakho ugqoke ngoba sovuselelekile ukuthi wena uyithempeli likaNkulunkulu benike yena uyakwakha umuzi wami Yesu uzakwakha umuzi wakhe avumela abathunjwa bami ukuba bahambe abakhiphe bonke abathunjiweyo beze kuye kungabi ngenkokhelo nangesipho ayizolonto leyo akukhokhelwa lutho izwi lamahala uze ukuzokhulula abantu ngamandla ngaphandle kwenkokhelo nezipho usho uJehova usho bani Sabaoth sekhuluma uJehova Sabaoth qhubeka usho kanje uJehova Utheni? uthi okukhandlekelwayo kwaseGibhithe nokuzuziweyo kwaseKhushe nangamasheba abantu abade kuyakungena kuwe uthi ke nabezizwe lo othi uzokwakha umuzi wami ngimakhela ukuthi ayolanda kuphi abantu baseGibhithe nabantu baseSheba bonke babuye bazohlangana kusho ukuthi uJesu uzolanda abantu bonke kube ngokwakho kube ngokubani kube ngokwakho indaba banike uyakukulandela uyakukulandela bafike beboshwe ngamaketango bafike nezono zabo qhubeka bright bakhothamele kuwe bese bafika babashiya bazofika baguqa phambi kwaJesu bakhuleke kuwe bese bekhuleka kuJesu bathini uNkulunkulu ukuwe kuphela bathini uNkulunkulu ukuwe kuphela indaba akakho omunye akekho ngaphandle kwakho akekho emusa indaba utheni uNkulunkulu utheni ukuwe bese athi ke wena kuphela naye akekho omunye akekho ngaphandle kwakho kukaNkulunkulu indaba impela unguNkulunkulu impela unguNkulunkulu ozifihlayo onjani ozifihlayo wena unguNkulunkulu msindisi bani msindisi ngithe mina sifuna umsindisi bangaka abasindisi
uthi mina wena uNkulunkulu ubani Msindisi. mesithini incwadi kuMateyu sahluko 1 verse 21 ethi uyakusindisa uyakusindisa Yes, Lord. Uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uzomqamba uJesu. igama uthi uJesu Ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. so lo Jesu lo uze ngegama lika Baba uthi ngize ngegama lika Baba igama lika Baba Yes, Lord. igama lika Baba noma kuthiwa uJesu nje ulinikwe uNkulunkulu igama lika Baba lelo eze ngane emhlabeni Yes, Lord. uza kanjani ubaba emhlabeni ithi incwadi yakhe uLuka sahluko 3 mengaphosisi lapho khona uJohane vele baphathisa bese kuqhamuka abatshela ukuthi mina ngiyanibhaphathisa ngamanzi kube ukuphenduka kepha uyeza emva kwami ozitashilo zakhe noma izitashilo zakhe engakwazi ukuzigqoka noma ukuzikhulula yena uyakunibhaphathisa ngomoya nangomlilo Amen. uyayithola Yes, Lord. uthini Incwadi ngokukaLuka isahluko sesi-3 verse 16. Yes, sir. uJohane waphendula wathi kubo bonke, mina kambe nginibhaphathisa ngamanzi, kepha uyeza onamandla kunami. uyeza onjani Onamandla khona kunami. namandla ngaphezu kwaJohane kepha uthi uJesu kubona bonke abaprofethi abazaliwe abantu besifazane emhlabeni akekho omkhulu kunoJohane kepha lo omncanyane ezulwini uyena omkhulu kunoJohane Amen. you understand Amen. Kepha uyeza onamandla kunami. kepha manje uyeza onamandla kunami Engingafanele ukuthukulula umchilo wezicathulo zakhe. angifanele ukuqaqa umchilo wezicathulo zakhe Yena uza kunibhaphathisa ngomoya yena uza ongcwele kunifaka umoya oyingcwele nangomlilo. aphinde angigcwalise ngomlilo Oqoma oqoma lakhe lokukhwela lisesandleni sakhe umshanelo wakhe uphethe ngesandla ukushanelisisa uzoshanelisisa isibuya sakhe yonke into ebizwa ngaye nokubuthela ukolweni nokubuthela yonke into ayidingayo enqolobaneni yakhe. akufake le khona edinga khona kwinqolobane yakhe Kepha amakhoba kepha labo abangadingakalayo ngoba bengafuni ukuzwa izwi uzowashisa ngomlilo ongacimekile uzobashisa ngani ngomlilo ongacimekiyo nangokunye okuningi washumayela ivangeli kubantu aha ebayala. yezwa loo nto uJohane ukhuluma wenza lento engenzayo uJohane Yes, Lord. abantu badinwe ukuthi ngibize umprofethi noma umfundisi othize ngegama ngoba ngithi lento ayenzayo ayihambisani nezwi ayikho ayivumelani nezwi uyaqonda ukuthi uJohane umbhaphathisi Yes, Lord. Yes, Lord. watshela uKing Herod Amen. Yes, Lord. Now, hallelujah. yezwa indaba Hallelujah. Kepha uHerodi umthethreki Aha. esolwa nguye esolwa ubani uJohane umbhaphathisi ngenxa kaHerodiya ngenxa umfowabo, komfazi kamfowabo nangenxa yakho konke okubi nangezenzo zakhe ezenza uHerodi ezimbi abekwenzile uHerodi. exactly Hallelujah. wamsola wasekwenzakalani bright Wenezela nalokhu kokunye konke wayesenezela emini bukaHerodi mina ngizange ukuzozitshela ukuthi ngcono mina ngizotshela abafundisi benu nabaprofethi benu nababoni benu ukuthi lezi zinto abazikhulumayo azihambisani nezwi nalendlela abasikhukhumeza ngayo emabandleni ababona uNkulunkulu bona abayeke ukuzenza oJesu bona ayikho into evuna izenzo zabo wena uma ukuthi ucasula intshumayelo engishumayelayo ingokuba ukho kulento lengikuyona leBhayibhelini Yes, Lord. angili nabantu mina ngilo nemoya le esiphakeme ngaphezulu kwenu efanele ithotshiswe Amen. nikhunjuze ukuthi amabandla akuwona wena ibandla likaJesu Amen. so muzofundisa into engekho eBhayibhelini ngizokuphosa ngizokumisa ngeBhayibheli Yes, Lord. mozoprofethi into engekho eBhayibhelini lokuprofethi into engahambisani nezwi likaNkulunkulu ngizokugagula ngikutshele lento ayikho lo ngoba ngifike ngikutshele ungezwe bese ngikutshele ngifuna ukutshela abantu ukuthi lento efundiswa ubani ayikho Yes, Lord. ukuyena umuntu ushayishatha noma cha abantu abacasukela mina ngenxa ukuthi mina ngifundisa kanje akinankinga nabo banenkinga nezwi ngoba bona bakholwa izwi balokhu bethi thina samaKristu siyele sodwa angini namuntu mina ngiphikisa into engekho ngeBhayibheli iBhayibheli yazikhulumela why bese silikhulumele Yes, Lord. sikhuluma into ezingekho ngeBhayibheli sibe sithi sishumayela lona wena uma ukuthi wena iBhayibheli ucasulwa yini mengikhombisa eBhayibhelini izinto engizishumayelayo Amen. Amen.
Amen. Nangu uJudas Iscariot ubalulwe ngegama. Yes, Lord. Yes, Lord. uPetru wenza amaphutha wabalulwa ngegama. Yes, Lord. Hallelujah. uHerodias waqondwa yayizolonto njengoba lithi iBhayibheli melikhuluma ingilosi uGabriel ikhuluma noZekhariah ithi lo uza ngomoya kaEliya uzophendula abantu abaningi abantwana abaphendulele uNkulunkulu. Yes, Lord. uEliya wayekhuluma noAhabe. uEliya emtshela ukuthi wena ukhohlakele udukisa abantu. Yazi lengitshela yona mina. Wayekhuluma nenkosi. Athi wayidelela wetshela iqiniso ngoba uNkulunkulu efuna umtshela iqiniso. Lezwi leli leBhayibheli lokuyala yonke into. Ngifuna ukukhombisa futhi ngeBhayibheli. uAhabe wakwenza lokho. Wazi wabulala abaprofeti abamanga ngenxa yakho ukuthi wayesebenzela uNkulunkulu. Kungapheli lapho uthi umbhalo kwincwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 6 verse 17. Ngifuna understand ukuthi iBhayibheli melikhuluma kanje lithini. Yala abacebileyo. Manje mawukuthi khona umuntu ocebileyo ezikhukhumeza kufanele ngimtshele lithi iBhayibheli Yala abacebileyo kulelizwe lamanje. ngeke lithi ke hamba utshela uPatrice Motsepe lithi yala abacebileyo ukuthi wonke umuntu ozikhukhumezayo ngengcebo yakhe Yes, Lord. fanele ngikhulume naye ngiyelalela basobha ingcebo ingazivala amehlo ungaziboni ulungile uhlakaniphile futhi Ngokuthi bangakhukhumali. lezo ndaba ithini Amen. ungangitshela ukuthini wena wayimele ngilalela abantu abangafuni ukuthi ngikhulume iqiniso Lord Jesus. nina niholo umoya kaSathane ofuna ukuvimba iqiniso nendlela zikaNkulunkulu Yes, Lord. aniboni kodwa ngoba yini anifuni amaBhayibheli enu Lord Jesus. nithanda imlomo enoshukela ekhipha zonke izinto enifuna ukuzizwa esenzo ngibuka kami mina hayi wena ukuthi ndanaka hayi ukuthi indaba ngeke ekhuluma hayi ugxeka abanye abantu angixeki umuntu ngiyamtshela into yalela umuntu benamanga umtshela uqamba amanga Yes, Lord. Hallelujah. bright bokhuluma amanga usho ngitshela uqamba amanga Yes, Lord. hayi ukuthi ngcono no bright mina nginjalo vele Amen. into mengirong ngisho kumina ngiyasho ukuthi ngirong methi bright wenzeka nje brother ngiyamtshela ukuthi hayi bafu ngiyaxolisa ngirong. Why kumele ngizikhukhumeze ngithi hayi phela mina akufanele ngehlelo isithunzi ngumfundisi so ufuna ukubheka ukuthi uthini kumina mina nginceke kaNkulunkulu ngumprofeti kaNkulunkulu amanyaka nawo yona lento yenza ukuthi ngivale amehlo Yes, Lord. ningalungiseki Amen. ngokuba niyayigcasha iyale lisabisayo ukuthi nina ngeke nicotshiwe Amen. Amen. abantu bakusho ngesisoka vele ayakusho ngokuphakama hayi mina nje uNkulunkulu ungigcobile so uma ukuthi umuntu uNkulunkulu umkhombise mina fanele adile nami usho uNtsibande asuke ngabalandeli bakhe why kumele ambize ngegama anginayo umprofeti kaNkulunkulu myeke uNkulunkulu amjaji unamanga iBhayibheli lithi kufanele silungise Amen. Ngakho konke abanitshela khona kubhekeni. Nikubheke nikugcine. Kodwa ningenzi njengemisebenzi yabo. so ungitshela ukuthini ukuthi wena mina fanele ngishaya ngathi angiboni we understand kulowo muntu lo ukhuluma nabantwana bakaNkulunkulu we understand ukuthi imphefumulo leyadlala ngayo iqambe lamanga bese wena uzuthi mina nginenkinga kuba mina ungekutshela ngithi ngudaka kepha izwi uJesu ngithe mina kuyimoto enomoya odrivayo angenzi intando yami la kwi-pulpit ngenza intando yale mbhalo le mina khona ungishayelayo nami Mongathandi indlela ngishayela ngayo wena ehlika hamba ugibela izimoto lezo ezishayela abantu uzofuna ngabo Yes, Lord. Yes, Lord. ozothanda ukubashayela ngayo indlela hayi mina mawukuthi ngempela ufuna ukuthi iBhayibheli ehlika kule moto esihamba ngayo Yes, Lord. hamba wena ugibela imoto ofunayo Amen. akekho ophoqiwe banike Yala abacebileyo kulelizwe lamanje ngokuba bangakhukhumali, bangathembeli engcebeni engemiyo. okay buyela ngale kwincwadi ke manje yaLuka funa sigcwalise ke manje sesiyakuvala phela funa nje ukuthi sigcwalise ukuthi njengoba lithi iBhayibheli sizalelwe umntwana saphiwa indodana igama lakhe kuyathiwa umluleki bese kuphinde futhi kuthiwe ubaba wangonaphakade bese kuthiwa uNkulunkulu uNkulunkulu wokuthula
ngifuna uLuka kwamanje uzobuyela lapho lenze nengishoyo kuLuka chapter 3 uJohane wabatshela ukuthi ke uzohlalela isisi sibuya sakhe uzoqoqa yobe zoqoqa nje bese qhubeka lapho ngifuna vele phela ukuthi ke awunaka kuphela emva kwale angithi ukuthi usevele ukuthi ngifuna kule verse leli kana esemtshelile uJohane uHerodi imisebenzi yakhe emva kwalelo verse kwenzakalani wenezela nalokhu kokunye konke yes sir wamvalela uJohane etilongweni so uHerodi inkosi le yacasuka yayisibona ukuthi indlela engamvala ngayo umlomo lo angimfake ejele kwathi bebhaphathisiwe abantu bonke so ukhuluma lokhu uyamixa umbhali kepha uchaza ukuthi egcineni kwesiphetho uJohane wangena ejele kepha bese vele emva kwalokho ukuthi kwathi bebhaphathisiwe abantu bonke naye uJesu esebhaphathiziwe kwathi-ke noJesu esengenile emanzini ekhuleka wathi uJesu emva kwalokho esengene emanzini wayesekhuleka izulu lavuleka kwasekwenzakalani izulu lavuleka lithe iBhayibheli-ke sizalelwe umntwana ngithi saphiwa indodana lapho manje liphinde liveze iBhayibheli kulo mntwana lo waba na-12 years wakhula lo mntwana lo uNkulunkulu wabathola umusa kuyena nakubantu wakhula nangomzimba uNkulunkulu akakhuli kepha uNkulunkulu uyamkhomba lo mntwana ukuthi uyena oyindodana yakhe njengoba uIsaya egcwalisa umoya ongcwele enesimo somzimba njengejuba kwase kwehlabani umoya ongcwele enesimo somzimba njengejuba azange kwehle ijuba ngifuna uzwisise labantu abanezithombe zejuba nokuthi nje banacabanga ukuthi kwehle ijuba ezulwini ngifuna understand kwehla umoya onjani ongcwele enesimo somzimba wejuba wehlela phezu kwakhe okay mekwehla umoya ingcwele engizwa ngithini bright uthe uJohane lo muntu ozayo unamandla ngaphezulu kwami uzawumbhaphathisa ngani ngomoya oyingcwele nangomlilo asike sibheke ukuthi umoya ingcwele uyazibonakalisa njengesimo sejuba yini futhi okwesibili ngesikhathi ebonakala kwincwadi izenzo sahluko 2 from verse 1 ngifuna sibheke phela ngoba uNkulunkulu wezinto ezithandayo ngithi ngikuxelela ngithi uNkulunkulu wezinto ezithandayo uthi ke uNkulunkulu ke seveza futhi kubafundi bakhe ngoJesu Kristu kwincwadi yezenzo 2 sebehlangene ngosuku lePentecostal kwathi sekufika usuku lePentecost yes bonke babebuthene ndawonye bonke babebuthane ndawonye ngokungazelelwe kwavela ezulwini kwavela kuphi ezulwini uJesu wakhuleka kwavuleka amazulu kwase kwehla umoya oyingcwele ngesimo somzimba wejuba njengejuba hayi juba njengejuba bese lana ke kwincwadi yezenzo nakhona futhi umoya ingcwele usavela uphezulwini ithini ngokungazelelwe kwavela ezulwini kwavela kuphi ezulwini kwavela ezulwini inhlokomo kungathi eyokuvunguza kwayo umoya onamandla lezo lonto leyo bright ezulwini kuvela umoya ongathi uvunguzayo ngathi akusekho umoya owodwa manje engathi isimo oza kumuntu oyedwa sekwehla umoya manje uzogcwalisa ngamandla awo yona yagcwala indlu yonke ababehlezi kuyo ngabe kusavela ijuba yini kwase kubonakala kubo kwase kubona kwase kubonakala izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo yenza lonto leyo kubonakala kubona isimo sezilimi engathi ezomlilo zihlala kubo phezu kwaloyo naloyo kubo okay so qedile bengifuna ukuvala lento yamajuba uNkulunkulu wezinto ayithandayo why sinemqondo wenyama ukuthi mesizwe into eBhayibhelini sidwebe sibone ukuthi hayi ke yabona ke le iyona impela ijuba lesiphambano indoda engayo uJesu lo why kulula ukuthi sikwenze lokho thina singafuni ukuzwa ukuthi lithini izwi imfihlakalo ngalezi zinto ezikhulunywayo ithini nikhulele ngaphansi kwamabandla amanga ababishop beni bama-fake opastor beni bama-fake nisalandela bona ngenxa yokuthi nikhulele ngaphansi kwebandla kepha kuyi-fake akacotshiwe ngokamoya ukuthi ambule izinto zikamoya into abagudi kuyona ukwenza izitokfele esontweni bethu umzimba akufanele ulambe umzimba kepha umoya ilambile yona angikhalithali ungabe uthini
singaba le showdown ulethe iBhayibheli lakho sihlalela phansi simpula imbhalo makuthi ufuna ukuphikisana nemfundiso engimfundisayo anginankinga mina ngoza neBhayibheli anginankinga ngikhuluma kakhulu ngifuna iBhayibheli. It's either sokwenza private noma sokwenza public phambi kwabantu. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwincwadi yezenzo umpostoli Paul wangena ethempelini sahluko 18 kwaphela ayikho into obeyenza ngaphandle kokuhlola imbhalo. Ngoba labo befundisa imfundiso la umpostoli Paul efika nemfundiso so sekuyahlolwa imbhalo kuma synagogue ubheka ukuthi kuyona yiphi imfundiso ekumele iphasiswe. Bathi abachithanga isikhathi sabo kwenye into kuphela lokho ababekusebenzela uqonda imbhalo behlola imbhalo. So manje uma kwahlola imbhalo why kumele singayihloli imbhalo thina manje bese kuthiwa sesiyalo singamaKristu asile uma umuntu enza into ephambene siyaqondisa nje phela ngoba kubhalwe phansi ukuthi le ncwadi le akhona yodwa incwadi yesiprofeti engachasisela umuntu ngokwakhe. So wonke umuntu ochasisela le ncwadi kufanele abe nomoya ingcwele hayi ukutshela kwakho wena akakutshele lento efunayo njengabanye abaprofeti. Yonke imibhalo ephefumulelwe uNkulunkulu ukuthi yonke imibhalo ifike ngezwi lakhe uNkulunkulu ilungele ukuqondisa nokulungisa nokufundisa ibandla laNkulunkulu ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelelise othandweni. So uJesu njengoba kuthiwa ke uthi uJohane uMbhapatisi uyeza emva kwami onamandla ngaphezulu kwami. uJesu bengenawo amandla eyedwa kepha ube yiwundlu ezogcwaliswa ngamandla njengoba lithi iBhayibheli kwasevuleka izulu wathandaza kwasekuvuleka izulu kwehla umoya oyingcwele enesimo somzimba njengejuba wehlela phezu kwakhe wayesehlela phezu kwakhe kwavela izwi ezulwini kwaphinde kwavela izwi ezulwini lithi wena uyindodana yami ethandekayo ngithokozile ngawe. Umoya ingcwele uNkulunkulu wangena kuJesu wangena khaxa wahlala kuyena wafitha khaxa. So uma sithi uJesu uNkulunkulu ngokuba uJesu waphila noNkulunkulu emhlabeni waze wafela esiphambanweni uNkulunkulu wamvusa ethuneni wavuswa uNkulunkulu ethuneni ngamandla kaNkulunkulu. Wayese yabona umoya ngithi mina wehlela ke buka kuveza imfihlo wehla umoya wejuba ngithi ezulwini mase khuphuka umoya wejuba yini unginike incwadi yezenzo sahluko 1. Hallelujah. Sibheka phela ungabe khuphuka umoya wejuba yini angithi kufanele phela kumele khuphuka umoya wejuba futhi lo moya wejuba njengoba bahleka isimo sikaNkulunkulu ezongena kuJesu njengoba ezongena kuJesu nje uzothatha over so uJesu noNkulunkulu sekuyinto eyodwa uJesu noNkulunkulu sekuyinto eyodwa. Glory to God. Hallelujah. Jesu noNkulunkulu sekuyinto eyodwa. Incwadi izenzo sahluko sokuqala from verse 8 kodwa niza kwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu nibe ngofakazi bami eJerusalem naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka. Manje bekhushulwa kusakhushulwa ijuba yini? Ngikusakhushulwa ijuba yini? Ngoba phela kumele kukhuphuke ijuba lodwa phela. Bekuthi umoya ingcwele kwakuyena ohlelini somuntu akukhuphuke phela njengale ndlela le ehlengayo. iBhayibheli lithini imiva kwaloko ubafundele la khona bezoza ngifuna uze amadoda ayemeduze kwabe babuza begqolozeleni ukuthi ngabe ngempela njengoba uJesu lithi uze kanje likhuluma ngobani? Ubani oze kanje? Kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka ifu lamsusa emehlweni abo. Ngabe wathathwa ijuba yini noma isimo somzimba wawo kwesimo sejuba? Ngifuna ukwazi lokho. Bathi besagqolozele ezulwini emuka bheka amadoda amabili ayemukubo embethe izingubo ezimhlophe athi madoda aseGalile nimeleni nibheke ezulwini na uJesu lo osuswe kini yes enyuselwa ezulwini uyakuza kanjalo njengalokhu nimbonile eya ezulwini. Njengoba nimbonile eya ezulwini bathi ngesikhathi ebhabhathisa uJesu kwehla umoya kwangeke kuphuphuke inyama negazi so lo moya sofike kwathatha over uNkulunkulu emzimbeni kaJesu
Yoba sekukhuphuka lo moya lo ufikile kepha abanye so ufike wathatha lo mzimba oguqula Amen. owenza isimo sikamoya njengoba ekhuphuka ngefu uzophinde ehle futhi ngamafu. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. So uma lithi iBhayibheli kwincwadi Isaiah nesambulo, Isaiah isambulo, Isaiah ikhulume ngobukhosi nangombuso ukuthi uJesu usibubusa kanjani. Sike siveze Isaiah 9:6 utheni? Sizalelwe indodana. Ngokuba sizalelwe umntwana. Yes. Siphiwa indodana. Siphiwa indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. uJesu lo. Negama lakhe luyakuthiwa umluleki omangalisayo. uJesu Kristu lo. uNkulunkulu onamandla. uJesu Kristu lo. Uyise ongunaphakade. Uyise wenaphakade uJesu Kristu lo. Inkosi yokuthula. Bazobuza ukuthi indaba uthi uyise ongunaphakade uJesu ngoba kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi ke uthi wonke amandla anikwe mina emhlabeni nasezulwini. Usho uJesu ekhuluma kwincwadi yaMathewu sahluko 28 verse 18. Wenza abafundi bakhe wayesebatshela lento ekutshela yona ukuthi wonke amandla anikwe yena. Yena manje usenika abafundi bakhe umyalelo ukuthi ke hambani ke nanezwe esizweni zonke niyokwenza abafundi. Yaphinde kumele qale bayenze abalinde umoya engcwele azabagcwalisa. So uma kuukuthi kusho kanje bese athi uIsaiah ke sizalelwe umntwana saphiwa indodana. Umbuso ke bese amahlombe akhe kuthi umluleki igama lakhe uNkulunkulu wangonaphakade base kuthi inkosi yokuthula bese thini futhi Umbuso uyakuba mkhulu. Ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide nasembusweni wakhe. So ubukhosi lobu uJesu ufika ukuthatha lemhlabeni ngaphansi kwesizwe sikaDavide. Ubukhosi wasekhuphukela nabezulwini. Useyinkosi. Yabo sithi uJesu Kristu uyinkosi. Uyinkosi kuphi? Emhlabeni, ezulwini nangaphansi komhlaba. Amadimoni ayamazi uJesu. Abantu abasesihogweni uyakwazi ukungena khona uJesu afike bambone. Amen. Bakhumbula ukuthi uyena lo abampheka lemhlabeni. Ezulwini zonke izidalwa zimphulela imqhele. Yes. Hallelujah. Zithi uyingcwele wena wedwa. Hallelujah. Hallelujah. So uma esho nje mekuthi wakhuphuke ngefu bese igcwalisa umbhalo kwincwadi yesambulo sahluko 9 sahluko 1 from verse 7. Sekuyavalwa ke lapho ngithaqa ukuthi sizathola ukuthi uNkulunkulu ngempela uNkulunkulu uJesu uNkulunkulu but hayi ngale ndlela ofuna ngayo ngokuba khona imbhalo vele ekhona but abantu bayayazi kepha bakwazi ukuyichaza. Utheni uJohane? Bhekani uyeza namafu. Itheni ingilosi le madoda amabili ademe eceleni kwabapostoli awashiwa ngokuthi ke lo elimbonayo ekhuphuka ngefu uza kwehla njengokhuphuka kwakhe. Bese athi uJohane sizogcwalisa lokho uyeza ngamafu. Wonke amehla yokumbona Nabo abamgwazayo. nalawo abamgwazayo Nezizwe zonke zomhlaba Nezizwe zonke ziyakulila ngaye. zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Yebo, amen. Mina ngingu-Alpha no-Omega. Akuyena uJohane azibiza ngo-Alpha ngo-Omega, akazibizi yena. Kusho inkosi Uyakutyala uNkulunkulu. kusho bani? Kusho uNkulunkulu. Ubani oza ngamafu? Akasho ngoni ke amadoda amabili ukuthi njengoba limbona ekhuphuka ngamafu uzobuya ngamafu. Yes, Lord. Akusho uNkulunkulu manje ukuthi uyena uNkulunkulu. Yes, Lord. Mina ngingu-Alpha no-Omega. uJesu ngu-Alpha no-Omega. Kusho inkosi uNkulunkulu. Kusho uNkulunkulu uJesu. Okhona. Okhona. Nowayekhona. Nowayekhona. Exactly. Nozayo. Ukhona manje uyaphila yizo lento leyo. Wayekhona lemhlabeni. Wayesekhuphukela ezulwini. Uyaphila ezulwini. Uyabuya njengoba ethi ozayo uyabuya. Yes, Lord. Umnini mandla onke. Uthi uJohane uMbhaphatisi ozemva kwami ungaphezulu kwami amandla akhe makhulu kakhulu. Methi uIsaiah ke uNkulunkulu waphakade umnini mandla onke. Nangapha kuyagcwaliswa. Isaiah 9 Yes, Lord. uthi nakasho ukuthi ke Umbuso uyakuba mkhulu. Ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide. Shahile. Yes, Lord. Hallelujah. Ufuna ungifundele 6.
ngifuna le uthini uNkulunkulu njani uNkulunkulu onamandla ubhale Isaya lo wangithi Yes, Lord. uNkulunkulu njani onamandla bese athi ke kwincwadi yesambulo mina ngingu Alpha noOmega kusho inkosi uNkulunkulu akhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke uNkulunkulu onamandla umnini mandla onke into ayodwa leyo Yes. sengiqedile Amen. uJesu Kristu uyinkosi uNkulunkulu muhle njalo siyambonga bonke abantu abafuna iqiniso ngeBhayibheli baza kusithinta kule mniningwane lo oyibonayo kwi-screen ungalifunda iBhayibheli but uma ungambulelwanga nokulifunda uyoba namavesi owathandayo but indaba inesambulo nokukhanya kumele kukhanye kuwe ukuba baningi abakholwayo kepha bayazi imfihlakalo yezulu bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa bese ukhathele ukuhlala kulelo sonto lakho lamanga amasonto vele agabe ngamagama awo awagabile ngemfundiso into esidila nayo imfundiso ngeBhayibheli angifune ukuba ngaphansi kwenhlangano yomuntu ngifuna ukuba ngaphansi kukaJesu Yes, Lord. bengaphansi kwakhe ngisazoyenza intando yakhe kuze kupheleliswe bonke Amen. Amen. uthi uJesu nibusisiwe enxabe enisusa ehlanganyeleni kwabo ukuba fanele bakwenze lokho Amen. so vele sobadlululeka ngenxa yokuthi asambe nabaningi kuthiwa siqaphele indlela ehanjwa abaningi ngoba iholela kuphi efeni bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa bese bekhathele ukuhlala emabandleni amanga bakhuhla amabhenki mahhala bazosilandela ngemfundiso uthathe iBhayibheli lakho ulivule noma ngabe useZimbabwe noma ngabe use-America noma ngabe use-Namibia noma ngabe use-Lesotho noma ngabe use-Free State noma ngabe uKwaZulu-Natal noma ngabe use-Vryheid noma ngabe use-Polokwane eGoli noma ngabe ukuphi nePretoria eMpumalanga wena bese ufuna imfundiso eqiniso thatha iBhayibheli lakho ulivule sinema-channel awu-2 elesingisi nelesizulu elesingisi ibizwa ukuthi ke the true gospel of our Lord Jesus Christ bese kuba yile yesizulu ethi izwi lenkosi uJesu Kristu sidila neBhayibheli sifuna nje ukuthi sidile nemibhalo Amen. uNkulunkulu asisize Amen. size sipheleliswe kuye bona bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa baze kusithinta kule number lo ibona ku screen noma ke ku email address ukuba kubhalwe phansi nendlela yokubhabhadiswa kubhalwe phansi wathini uPetru phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe yilowo nalowo babhathisi egameni likaJesu Kristu egameni likaJesu Kristu kuko kuthethelela kwezono ukuze zenu sithethelele amacala ethu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana esabo benu bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi abaningi wabayala wathini zisindiseni kulesizukulwane bona esiphambeneyo bonke abantu sebekhathele ukuhamba indlela abangayazi sebefuna iqiniso bazobuya beze eBhayibhelini sinilindile asijahe ndawo indlela leyo kubekezela nathi sihleli ngokubekezela kuba kuyangathi ngabe nami sengifikile lezulwini kuthiwa kuyiwa khona ngoba kunzima lemhlabeni izinkinga ziningi izinhlupheko nezinselelo ubuhlungu basemhlabeni nje buyamangalisa buhlungu ubuhlungu udinga ukubekezela sinibizela nani uzani sohlupheka ndawonye silinde ubaba ukuba umvuzo omkhulu ezulwini hayi lemhlabeni uJesu Kristu inkosi siyabonga bazalwane ngokubekezela kwenu laba sisambisana nabo nabanye abasafuna iqiniso uNkulunkulu esenenzele indlela nithathe bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu baza kusithinta so bese senza indlela uNkulunkulu sikhuleke asenzele umusa size sifinyelele kini sinesifiso siyamethemba uNkulunkulu uzakwenza lokho uJesu Kristu inkosi Baba uNkulunkulu namandla siyakwethemba ezintweni zonke siyacela futhi namanje baba usibekele baba usibeke uNkulunkulu ngaphansi kwesandla sakho somusa usipha amandla uNkulunkulu namandla okunqoba isitha usathane sihlale kuwe sikufune ngezinhliziyo zethu sibe nakho ukubekezela uNkulunkulu namandla sikwazi uNkulunkulu ukuthi isikhale kuwe wena wedwa lapho uNkulunkulu izihlupheko sihlangabezana nazo sikwazi uNkulunkulu ukuthi wena wedwa usisize baba usinike amandla okunqoba isitha usathane ngegama likaJesu Kristu usinike uNkulunkulu umoya wokubekezela ezintweni zonke nomoya wokuthanda nomoya wokuhlakanipha noqondo kwintando yakho sikwenze ngokuthobeka egameni likaJesu Kristu siphinde sibonane uNkulunkulu nabazalwane ngokuzayo uNkulunkulu evumile manje naphakade amen Amen.